Ngikwenza ukuthi-ke nginibingelele nginamukele kuzo zonke indawo la kuzofika khona le video. Uma uqala ngale channel, qinisekisa ucindezela subscribe uzothola zonke izinto esiyiphostayo kuyona-ke le channel. Le ndaba-ke ehamba phambili ezithi kusolwa ukuthi kubanjezelwe i-DA ukumenyezelwa kweCabinet yezwe. Kuthiwa i-DA ifuna-ke izikhundla ezinqala okuyizona-ke ziwumgogodla wokuphathwa kwezwe. uRamaphosa akakwazi-ke ukumemezela njengoba-ke kuyaliwa i-DA ifuna-ke lezi zikhundla. Deputy President and Minister in the President, Mineral Resource and Energy, Transport, Public Works and Infrastructure, Higher Education, Science and Technology, Public Service and Administration, Justice, Home Affairs, International Relations, Community and Digital Technology. Zinjalo izinto i-DA ifuna lezi zikhundla ke kube ke ngezayo. Uthini umbono wakhe hlanga phakathi comment section ngizovolo wakho ukuthi wena cabangani ke ngalolu daba.